ngizamile sebenze kanzima empilweni yami trying to satisfy a woman. Ngizama ukumjabulisa. Ngizama ukuthi umuntu osifazane ajabule. Ngizame kanzima. Ngiluze into eziningi, lots of money, lots of everything. But ke wazala ingane engasiyo yami, ngambekezelela ngayondla. Wakhathala yimina wangala. Ngoba sizophumela uRaf azamela umina. Wangigaba. Ngamgaba ngavuma. Ngahamba. Ngamshiya. Ngavuma. Kodwa usesebonile senginomuntu wami, sengihappy, ngiyamyeka. Naye unomuntu wakhe. Wabuyela kumina. Wathi mina asibuyelane. Uzomyeka asiyekane. Into ayenzile uthatha ifoni yami. WhatsApp umuntu wami. Wamkhombisa ivideo ukuthi unami. Umuntu wami angala ngenxa yakhe. Mase fasibuyelane siqhubeke nempilo. Wangaba naye. Kasala kanjalo. Lo muntu lo ngimondle engena nix, engena lutho. Noma umuntu osifazana olapha, yekani uqhabaza amadoda. Yabo? Yekani nangu. Sothi anginehluku. Unasihluku. Decide ukuthi angixhaphaze. Asiqhaphazane. Impilo yethu siyayiqeda manje. Yo, sanibonani, welcome back to Nkosi Nokuphila. Ngiyabonga kakhulu for joining me. So now guys, le video ngifaka eqaleni eqeda uyibuka nje. Kuthiwa ke lo bhuti uSibusiso Lawrence. uSibusiso Lawrence njengoba ke echaza yena kuthiwa ke ubulela intombi yakhe. Waqede wenza ivideo njengoba uyibona. Yo, uchaza nje ukuthi okay kwenzekeni. Njengoba eshethi nizothi nginesihluku. You know what I mean? So njengoba mveza nalapho semotweni and iyangwarisha ngoba futhi usendaweni engathi sehlathini singaziwe Sibusiso khona ngapho uyokwenzani ngapha ehlathini naloyo sisi and hayi bafethu no man. So lo bhuti uyibulele girlfriend yakhe because of what he said. That's why ngithanda ukuthi ngifake yena in the beginning echaza ukuthi okay uSiso umdlalile. So my question is umuntu mekudlalile bafethu why ungamyeki or umdlale nawe njengoba esho ukuthi uyamxhaphaza whatever it is. Uye wathola ingane allegedly okungene kaSibusiso waqhubeka naye wangabi nenkinga something like that. Should be kukhona nje ukudlalana okukhona kule relationship kodwa bafethu sekungaze phoke kuphuma umphefumulo womuntu ngomjolo nje umjolo bafethu. Kuningi engibona kukhulunywa ke ngoSibusiso bafethu angazi mhlambe sisazoyenze enye ivideo. This is just very stressing kuribona ukuyibuka nje ngithe ngiyabuka nje ngaze ngakhumbula another udaba sakhe sakhuluma ngalo kudala nemkhumbula lo yabhuti wePoyisa the Metro Cop guy wabulala na intombi yakhe futhi bebesebenza bonke lapho naye wenza ivideo. Nakhumbula bafethu ukuthi wenza ivideo wayithumela kubangane ehlobo nemkhumbula mhlambe mkhona get his picture ke nentombi yakhe ngibalahlela on the screen. For me mangibuka lelo daba loka Sibusiso Lawrence ngibuka lo luka Metro Cop Police, it's just the same thing. Ubulala umuntu nje ukuthi kuthune ngoba kwathiwa lwana ka Metro Police naye wayinengane okungeyoneka allegedly not ingane like isisu kuthiwa ke wenza abortion tontoni ngane ethizeni uthe usisa kuyoneka lo bhuti kwaba nje nalolo daba olunjalo kodwa ke ekugcineni ubhuti lo wabulala igirlfriend yakhe babesebenza bonke bengama colleagues bethandana futhi tontoni. Nangu kuSibusiso namhlanje nangu uSibusiso isibindi somuntu okwazi ukwenza into enje aqede enze ivideo and explain ukuthi yangiyenzile nizothi nginesihluku nizothi nginesihluku lo muntu wenze kanje na kanje awumshingane than ukuthi umbulala. Kunini bafethu silana nje sidlala ngoba ubhuti befika empilweni zethu besidlala bedlula. Sikaze thina umuntu osifazana uthi ngiyambulala lo bhuti ngoba umplay. Kunini siplay yawo bhuti bafethu sesiye sabona in the marriage izindoda ihambe yenza abantwana 3-4 ngaphandle. Kodwa umuntu wesifazane uyakwazi ukuthi abekezelela indoda yakhe ejolayo imjolele umntana abantu aqinisela ahlale.
kodwa indoda yona wayijolela kanye nje sekumele ukuthi ufe. Kanti yini madoda kodwa nenze kanje? Wajolela umuntu wesilisa nje sekumele ukuthi udlule emhlabeni. Amadoda ajola ngisho beshadile azayokuzalela ingane ngaphandle bafowethu. Ufica umuntu wesifazane amkele kodwa umuntu wesilisa akakwazi ukwamkela nje ukuthi igirlfriend yakhe or umfazi wakhe ukuthiwe nangu sebona omunye umuntu sekumele nje ushone. Sekumele ubulawe. Hayi bafowethu kodwa kahleni, hayi lesi sihluku nje kahleni, hayi bafowethu no. You know what, when I watch this video ngizwa nje umoya wami uphakama, yazi umoya wami uyaphakama. Angibazi bafowethu, istory siyatrenda ka Twitter, siyatrenda everywhere ka Facebook, you know what I mean? But nje ukubuka nje ngifunda nje ngimamela nama video na yonke into engiyibona ngoSibusiswa, hayi you are pure evil. And for him to even take a video explain and usehlathini uyokwenza nehlathini uyomlahlela lehlathini. Just nje ukuthi ukudlalile kunini sadlalwa bafowethu, kunini sadlalwa kodwa amadoda afuna ukudlalwa sekumele nje ubulawe. Hayi man, hayi bafowethu, this is so evil, eh? This is just so evil. Hayi ngeke bafowethu, nangu uSibusiswa bafowethu, mhlambe ke ngizokwenza enye video after wow. Ngakwaze kwakubi cabanga nje imndeni. Guys, ufe nje othandweni, ufe nje othandweni nje. Someone decides ukuthi I'm ending your life. Sihlangane nje sonke sesinamazi yo 32. We are almost strangers, me and you. Right? Imagine umndeni wakho wokubuka lo sisi. Umjolo nje bafowethu, hayi ngeke bafowethu. Ngeke ubulala umntana omunye umuntu nje ngoba naku ukuthi ukudlalile or kunini abantu badlalwa la ngaphandle bazalela ingane eziningi la ngaphandle. Hayi suka man, ish.